wambamba ngesandla waya nalo emasitheleni. Wafike walibuza wathi, yini lena lofuna ukutshela yona? Lamtshela lathi, emaJuda asaphumelele ukuthi akucele ukuthi kusasa nje wehlise Pawula aye kuleli bandla leliqoqo. Bebesha ngathi leliqoqo lifuna ukutholisisa kahle ngaye. Kodwa ungavumi ngobe kukhona emadoda lametulu kwamashumi amane latawube amlalele endleleni atembulala. Asele nesifungo ukuthi angeke akudle kudla nekunatha angeke anathe akakabulali Pawulu. Njengamanje nje aselungele ukwenza lokho. Asele ngawe nje kuthi emve kuthi wena uthini. Khenela akakalikhululi lenjaba. Walifika wathi ungatsheli umuntu ukuthi lendzaba sewuyibikile kimi. Siyabonga. Akwanele ukuthi ukwazi ukuthi sitha sihlelane nawe kuphela. Akwanele ukuwona nje. Ngoba uma wazi ukuthi sitha sihlelane nawe ilapho nakuza khona inkonzo yakhe yokusaba ngithi inkonzo yenzondo naleya ngoba wazi ukuthi sitha sihlelane kuphela. U11 uveza icebo likaNkulunkulu ngempilo kaPaul. So okubaleka kufanele singabantwana bakaNkulunkulu lithini icebo likaBaba wethu ngempilo ngoba sinawo amandla ukuthi sitha sicabanga ukuthi sitha senzani. So uPaul wasindiswa amazwi okanye ukuthi inkosi ibisime ngakuphi na ngakuye. Akasindiswanga ukuthi ebenamandla lokuye cha. Wasindiswa inkosi already ime ngakuphi ngakuye. Noma sitha senzani akusasho lutho akusenzi lutho akweshintshe lutho ngoba inkosi already ime ngakuphi na ngakuye. Yilokho kwenza uPaul senzijani na asinde ewugibelwani ithumele kundawo mehlo kuba lapho kukho konke mehlo kuba lapho kakhulu. Namhlanje ke sizobuka siqalaze lapha incwadi 2 Chronicles chapter 7 13 no 14. Mhlambe sizofunda I think uverse 3 mhlambe 1 to 3 nedile ukuthi nenhliziyo yethu noma indaba yethu iye phambili. uNkulunkulu abe nathi kukho konke. We are your children, Father, we worship you. Can we go? Father, we worship you. We are your children, Father, we worship you. Sikhuluma ngendaba yobudlelwane, ubudlelwane nabo bobudlelwane. Ithi iBhayibheli uJesu umyeni webandla. Ngisithini? uJesu yini na? Umyeni webandla. Ibandla lumakoti wewundlu. Angithi kunjani? Ibandla lumakoti wani na? Wewundlu. uJesu umyeni nomuyinhloko yani yebandla. Okay? Sesiqale impilo kamakoti nomkhwenyana iyazokala ngithi sibuka impilo yani na kamakoti nani nomkhwenyana. Okay, sinaqhubeka ufuna ukukhumbuza sibuka impilo yani na nobudlelwane phakathi kamakoti nani nomkhwenyana. Okay, asiqale kulobudlelwane engakafiki ukuthi umakoti nomkhwenyana kunendaba yesithembiso ngikhuluma I think 2 years ago ngathi sokhuluma ngayo isiqalo sangafika khona kulula siziphinde sikhulume ngayo engagement. Nalento bathi engage, it's a commitment between the two parties to say
say, I'm preparing, I'm willing, I'm planning to do this. Engagement. That's engagement. Okay, kunanayi into eyingozi empilweni. Generally, ayisithethe uJanuary. So masikhuluma ngendaba yefasting nendlela esifasta ngayo ngoJanuary. Abanye abantu baswaka spiritual. Baswaka ngoba lento ayidlele ngenkulumo enazwini. Mvame to say, yini indaba angeke wethu uJesu sokusikhathi athi asifaste ngoJanuary 1, 3, 4, 5 la kwaziwa ukuthi ama-fridge amaningi awathandeki into njalo. Why uJesu akavele neqeda kuyigrocery yesitokofela mhla ka 10 mhla ka 15 December athi fasting mvangeli ifridge igcwele. Wayakaveli sesezi 23, 24 December athi fasting amasala ekhona. Sibone lemothi vele uzila ukudla kukhona. Uzila kunjani? Uzila kukhona. Ubeke eceleni kukhona. Nkosi ngibeke konke lokho eceleni ngifuna ubuso bakho. Why always ifuna vele ngoJanuary? Uma zithi 21 abaningi njengoba zithi 25 bavalile baqedile. Baqedile already baholile. Abasitholanga nethuba ukuthi banikele noma banakekela abampofu ngale between 10, 11, 12 ngoba bekunjani na bebengakaholi. Go and read Isaiah 58 ku4 kuya ku8 uzoyithola le ndaba le. Kanti uthola kanjani ithuba lokunakekela abampofu uma uzila ngesikhathi kwawena ungenakho? Ngoba uzofisa ukuthi ungalula isandla uphe uzophanga ngoba kwawena awusenakho. Okay, asikhulume ngendaba yobudlelwane ke manje. Iningi labantu ngifisa phansi mhlawumbe nawo phakathi. Iningi labantu bayakhona lokuzenzisa kuze bengene kuphi na ebudlelwaneni. Iningi labantu bayakhona lokuzenzisa kuze bengene kuphi ebudlelwaneni. Yini indaba? Bayazazi izinto ezifuneka phakathi ebudlelwaneni. That's why kwesinye isikhathi idiscipline yethu ngoJanuary iba ngaphezulu. Ngoba siyazazi izinto esizifuna unyaka wonke kuNkulunkulu siyazi sithola kuNkulunkulu. I-level yediscipline yethu ngoJanuary ayifaniswa naboJune Vilakazi. Indlela esithobeka ngayo ngoJanuary ayifana ngoJune, ayifana ngoFebruary, ayifana ngoMarch. Yini indaba siyazazi lezinto ezitholakala kuphi kuNkulunkulu. Sifaste sithembeke singaloki nasemabandleni singaloki nasemthandazweni ngoJanuary. Why? Sifuna loku-unlocka izinto zethu. Sithi singayithola bese kuvela the true colors. Asiphinde singene indaba yokuzila. Asiphinde singene indaba yokuthandaza. Asiphinde singene indaba yokuthobeka. Yini indaba na? Izinto ebesiyifuna sesiyitholile. Asali kwakwendodana yolahleko ahlale indodana isihambile for the whole 10 months. Asingaba December. Ihambile for the whole 10 months. Why not ihambe? Izinto ebifuna isiyitholile futhi. Sikhuluma ngobudlelwano namhlanje bethu nenkosi yethu. Indlela besiyithobe ngayo 29 mhla 2 December. Mhlawumbe uqala konyaka kuzobe manje ivangeli kuthina thina abanye esifastayo indlela zethu. Ngithi siyafasta indlela zethu. Icheke lendlela uzoqhubeka ngayo phambi kwaNkulunkulu. Okanye wenzela manje ufana nomuntu othi ugibe uthi upinyoni ulothi usuyibambile lo giba sena sidini. Cheka le yakho ongene emshadweni nebehavior yakho usuphakathi emshadweni. Iningi lethu siyakhona lokulalisa amehlo nengqondo. Kanti uNkulunkulu angeke samro
ukwazi izinto ezisenhlizweni yethu singakavuli indebe zomlomo. Matthew 6 verse 6 kuya ku-9. Uthi banikhulekeza njani na? Fanani ningene ekusitheleleni. Yena unamandla okubona izinto ezenza kuphi na? Ekusitheleleni. Kunjalo mbakeni. Namhlanje sanguhambo lokudlelwa ukuthi kube ngamazi ukuthi usoko hayi ngaba siqalana. Ukhonile nomnyenya mbakeni wanyenya wasongena phakathi komshadweni. Bathi namhlanje sokuvana ngoba uNkulunkulu angesakho ukufihlela kithi. Namhlanje sokukhuzana ngoba uNkulunkulu angeukhona ukufihlela. Ayikho into nokumrobha uthola izinto zakhe yena ungakufuni. Ayikho into nokumrobha. Imishado eminingi iyalimala ngenxa yalokho. Ubudlelwano obuningi buyalimala ngenxa yalokho. Indlela esingena ngayo lempilo esiyiphilayo sisephakathi emshadweni. Indlela esingena lempilo esiyiphilayo sisephakathi emshadweni. Uzosifulela 1 2 3 sesiyohlala. Ngicela sibuye naye lapha. Ezekiel chapter 18, I believe we 30, we are 32. Akekho inkosi engamthandi. Akekho inkosi njani na engamthandi. Enake afuna ukuthi asindiswe. Semane kwesinye isikhathi mina nami singafundisana ama-tricks ukuthi izibusiso zethu siyikhomanda kanjani uNkulunkulu mara ubudlelwano singafuni. Mara indlela ukuthi sidimande noma sikhomanda izibusiso singafundisana. Mara indlela yokugcina ubudlelwano singafundisani yona. Kanti indlela ebalulekile yokugcina ini na ubudlelwano. Ukuze lo mshado uzoba nenjabulo. Lo mshado uzoba nezibusiso. Ugcina lo budlelwano ubuhle. Cha akwenzi njalo. Ezekiel 18, 30 to 32. Ungesa 18. Jalom endleleni yonke. Chapter 18, 30 to 32. Igama elithi Jesu wami, Jesu, igama elihle, niyanga inkosi ayijabuli ngokufa kanoma bewubani. Khona bathi hayi mina noma sengafa vele hayi impilo isengihlule noma sengacathi inkosi iyajabula ngokufa noma ubani.
ungakaphendukani asiphendukeni bazalwane. EkaJakobe 4 verse 6 kunendaba lapha. EkaJakobe 4 verse 6 EkaJakobe 4 verse 6 Kodwa uNkulunkulu wephana ngemusa lokukhulu. Ake umbhalo uthi uNkulunkulu umelana nalabaningcabhayo kepha nabathobekile ubapha umusa. Sifundele futhi. Kodwa uNkulunkulu wephana ngemusa lokukhulu. Ngakho umbhalo uthi uNkulunkulu umelana nalabaningcabhayo kepha nabathobekile ubapha umusa. Inkosi iyamelana nabanjani na? Nabanempakamo. Shuthi the moment ungali nomoya wempakamo wena usubhekene nani na? Nenkosi. Ngalesikhathi wena ungathandazisa umoya wani na wempakamo, ubokwazi ukuthi already usuqala impi nani nenkosi. Awusafani noPaul, inkosi ehamba ngakuye. Yini indaba? Impakamo. Okunye ubudlelwane bulawa impakamo. Okunye ubudlelwane bulawa yini na? Impakamo. Uthi ngakuphi asazi, kodwa lasibuza ubudlelwane bethu nani na? Inkosi yethu. Isikhathi siphakeme kakhulu sifuna ukusebenza amabhesi ukuthi yiphi icebo yadimanda lokho yakuthola, yiphi icebo yathandaza lokuthandaza yakuthola, kodwa sifuna ukuthoba phambi koNkulunkulu. Asifuni ukwenza into yakho. Singayivula leka Esther yokufasta 3 days. Athi Esther waletha indaba. Wathi gijimani yofasta 3 days. Nami ngizohlala ngathi for 3 days. Nendlu yami noma nezisebenzi zami. Singayithatha sifunde. Sicabanga ukuthi so influencer uNkulunkulu kodwa singafuni ukuthobeka phambi kwakhe. Singakulizwa izwi lakhe. Lithi iBhayibheli uyamelana labo abanempakamo. Lithi iBhayibheli ngoshadile lithi owesifazana akenze njani? Lithi baba lithi angathobe, lithi owesilisa akenze njani? Kusho ukuthi noma singenzani ungathobi akusilula ukuthi ufukile your duties njengomlingani noma njengonkosikazi umshado. Kanjalo nenhloko uma ingathandi kusho umsebenzi wenjani na ayikakawenzi. Wasithanda wazi wanikela ngani na ngindodana yakhe ezelwe ukuthi mina nawe sinjani na, kodwa sibe nani nokuphila onjani. Okay, sesinisebenzise ukuthi uJesu waNkulunkulu wasithanda wanikela, siyazi wanikela, siyathoba yini njengomlobokazi emshadweni. Eyomshado sesiyayazi, siyareferensa nakuyo sesivule ukuthi awalithanda izwe kangaka wazi wanikela indodana yakhe ezelwe yodwa. Kodwa thina ngoba siyingxenye yebandla siyathoba yini. Okanye sifuna ukungena kulolu budlelwane singathobanga, sisebenze lokhu wasithanda, then phela umlingani lokhu ufuna ukwenza mara sithobe siyibandla. Sithoba njani? Ngokwenza intando yakhe, ngokubuka ukuhamba kwethu ezwini, ukukhuluma kwethu ezwini kanjani. Uma yobudlelwane asibuke lapha 1 2 3 asibhekele emuva. 2 Chronicles chapter 7 1 2 3 kunento yenzeka lapha uverse 3 sithola indumiso enkulu ngenxa yokubonakala kwamandla kaNkulunkulu. 1 2 3 2 Chronicles chapter 7 1 2 3 Wathi Solomon kube aqede ukuthandaza, wehla umlilo uvele ezulwini, wadla lomnikelo wokushiswa kwemhlatshelo. Inkazimulo yesimakade yaseyigcwalisa ithempeli. Abaphristi abazange basakhona ukungena kuleli thempeli lasimakade ngoba inkazimulo yesimakade yase iligcwalisa
indaba yenkazimulo. Sifuna ini na inkazimulo wasimangade. Ifika njani singathobi? Ifika njani inkazimulo wasimangade singathobi? Ifika njani singathobi? Ngiyeka kukhuluma le ndaba ukuthi emshadweni webudlelwano kunezinto ezenzekela ngcono noma inhloko ezenza ngcono umindli yakhe ihlelekile. Ngakhuluma la ngathi bona noma bathuba abasebenzi kepha umindli yakhe inokuthula, inothando, inokuthobeka. Isikhathi esiphilile lokhaya alishodi ngalutho. Yini indaba uyakhona uba ukufitha enze ama-duties akhe. Indaba yenza kube nendumiso la inkazimulo kabanti kaNkulunkulu, esonke siyayifuna inkazimulo kaNkulunkulu. Indaba isetheni iyakhona nokwehla, ihlale phakathi kwethu, iphile phakathi kwethu, yenziwa phakathi kwethu. Iyayithola indawo inkazimulo kaNkulunkulu, iyayithola indawo la izofikela khona, iyayithola indawo la izosebenza khona. Kanti cha ithola sikukhulumele, ingakhona ukuhlala, ingakhona ukufika, ingakhona ukusebenza, isingakhona ukubonakala. Yini indaba la sikukhulumele kakhulu kunokuthi kubonakala inkazimulo kaNkulunkulu, kubonakala mina, kubonakala nawe, kubonakala nawe, kubonakala nawe. Sinoma phuma sizokuzwile ukuthi mali inkazimulo esingayizwa, inkazimulo esingayiboni, inkazimulo ayingakagcwali kithi. IBhayibheli waqeda ukukhuleka kazimulo eqala. Siyakhuleka namhlanje, size sibeke ukukhuleka kazimulo singayizwa. Singayembathi singayizwa nale feeling yenkazimulo kaNkulunkulu. Sesikhathi impala kwesinye isikhathi asifuni uphendula ezonweni zethu, kodwa ifa lonyaka wonke siyalifuna. Ifa lonyaka wonke siyalifuna njalo. Siba nama-tricks sithola kanjani? Uma sitholile hamba ukusisebenzisa kuphi? uNkulunkulu uzosipha ukusasiphila phansi. Mayijoni noma ungabuza mina noma ubuza ubani ukuthi lezi zinto oyicele ngoJanuwari zisamdumisa uNkulunkulu namhlanje. Cha, sokuyizinto zezwe. Basi indlela esenza ngabo ngoJanuwari senza noma indlela ungena phakathi emshadweni. Once angena sesikhala nomshado sokukhahlela ngamahayini, sokukhomba amakepisi uma kuyikepisi. Yini indaba sesingenile, siyazi uma singadivosa kuneshe yethu ayi kanjani uNkulunkulu. Baningi mhlambe nami ngomunye uNkulunkulu ugcwalisa ley'ntuli emva ukuthi igcwalile lelisenzana sizenzani? Zingene ziphume zilambile manje zigcwele futhi. Tete Tete futhi noma wazikani la kwathola nje futhi kukahle. Uzufeza empilweni yami nomusathane ehlasela Kosambula sisize mhlasa kula noma ke mhlaba wafika leso sikhathi
sokushera ubufazi fihle lesigaba angcizelele la asinawo amandla okhetha usisitha hlela ini asinawo amandla esinawo lethu esinalo uthi inkosi lengakithi phela nje akekho sasa siyavuka sisebenzise indawo ehlukahlukene indlela yokuphatheka ngayo awunawo into eyenza ukuthi inkosi ibe ngakuwe kuphela nala ngenamusa khona wena ube nomusa nala ngenathando khona babona abantu bakwenza umthandazo kanti wena wayengafuna ukuthanda la emsebenzini cha inkosi ngakuwe hayi ngoba nawe ugeze before ubhanje ngabanye ngagcobisa amafutha njengabanye abasebenzi kodwa inkosi ingakuwe wenzelwa lowo musa loyo bese inhlakaniphi ilahlekile uthi mina ngifundile vele mina lokhu cha baningi abafundile futhi why lomusa bangawutholi Bathi kube Solomon aqedze kwakha ithempeli zimakadze kanye nesigodlo sakhe asaphumelele nekubona konke labe kufisa enhliziyweni yakhe lapha ethempelini lasimakadze nakulesigodlo sakhe simakadze wasebonakalisisa kuye ubusuku wathi uvila umthandazo wakho sekukhethele lenza ukuthi kube kulona thempeli emhlatsheni nakuvala amazulu kuze kuthi kubeke imvula noma kuthume isikhonyane kuthi sewubhubhisa lelive noma kuthume lesifo lesibulalanayo emkhathini wesive sami nangabe sive sami lesibito ngelibito lami sitithoba sithandaze kimi sifunisise inthando yami siphendvuke etindleleni tazo letimbi temonakalo ngiyakuva kusezulwini thethelele sono saso ngiphilise live laso uhambe ubambela John 15 I believe verse 4 siyobamba 15 verse 4 3-4 asike silunge ngosiyami uNkulunkulu azakhetha ukuhlala ngalithi uthi uNkulunkulu la sengikhethe ukuthi uzohlala kuphi na kuleli was referring to the temple uthi useyikhethele ukuthi uzohlala kuphi na kuleli temple uthi abantu bami uma benze njani na beyithoba benza njani bephenduka benza njani na beyithoba abantu bamenza njani baphenduke endleleni zabo yena unamandla ukwenza izwe libe njani libe nokuphila ayithina unamandla ukwenza izwe libe nani libe nokuphila into ebalulekile ukuthi njani asiyithobe bese siyaphenduka endleleni zethu nje cha asithobe bese siyaphendula yena unani unamandla okwenza izinto esizifunayo cha asiyenzi lokho sithembe ikwepha zethu sithembe amalungelo ethu sithembe ukuthandaza manje singayitholi asifuna ukuphenduka endleleni zethu imbuyiselo noma ama-benefits kaNkulunkulu siyawafuna ngise la semshadweni la sikhuluma ngomshado wethu noNkulunkulu siyawafuna ama-benefits asemshadweni siyafisa ukubizwa ngabantobokazi balomshado mara sifuna ukusubmitha umyeni womshado siyafuna ukufuna ama-duties akhe njengomyeni mara sifuna ukufuna ama-duties zethu njengomakoti omlobokazi emshadweni angakhona ukuhlala kazi lo yakhona ukugcwala empilweni zethu isithola sikhumbile isithola sikuxolela isithola sikulophenduka
manje izinto zasemshadweni siyayifuna. Indlela esithobeka ngayo uma kuJanuwari, indlela esilunga ngayo uma sibambe fasting ngoJanuwari, indlela esikhuleka ngayo uma sikhuleka ngoJanuwari, indlela esidumisa ngayo uma sidumisa ngoJanuwari, ngathi singaqhubeka nayo yinhle. Zishayele izandla yinhle kakhulu, bathi ngathi singaqhubeka nayo ngoba siyaqaphela ukuthi ngoJanuwari sifuna izinto zethu. Sonke siyaqaphela ukuthi ngoJanuwari sifuna izinto zami. Siyayithintitha, asifuni sitholakale sinesizwe ngoba sisafuna izinto zethu. Sisafuna ukuhambisa ama-CV, that's why isakhona. Sisafuna kuyolokha, sifuna izinto eziningi. Sibhale New Year's resolution, siwabhale, sibahloniphe. Yini indaba uJanuwari sisafuna ukungena kahle onyakeni. Indaba esekutheni lezinto usitholile ubeheva kanjani. Indaba esekutheni uma usungaphakathi emshadweni ubeheva kanjani. Mhlawumbe bayasha abanye bathi ngosapho lomshado wabona batholwa yini. Mhlawumbe abanye bayasha manje kuthi uyazi udlala ngokholwa lo uyafana nabangakholwa. Mhlawumbe bayasha namhlanje. Indaba yithi sesiphakathi emshadweni. Senza umshado ungabazeke, senza ivangeli lingabazeke, senza ivangeli lingathandeki ngendlela esesiphila ngayo. Why? Sesinaphakathi. Sonke la mhla sizuza umusa wenkosi siyazi ukuthi kangakanani. Eliqiniso lisasilo yempilo esiphila namhlanje. Mhla sizuza insindiso sonke akulazi usuku lakhe. Akekho akwazi uday wakhe. Day 1 akathola insindiso, week 1, month 1 akathola insindiso. Umbuzo ukuthi yiyo le mpilo sephila manje efanayo nesikhathi solizwe. Lithi iBhayibheli yonke into ayifisa ukuyenza uphina endini kaNkulunkulu nasendini yakhe wayenza. Sisazenza namhlanje. Lezi isifisa sisazenza emakhaya, sisazenza endini kaNkulunkulu. Sesinabobaba esingasiqedele sisule imlomo sibuye ekhaya lokho sisele sometimes singabuyi nanokuthi ibhaneni silindele ukuthi bathobeke emakhaya kodwa singafuni ukufika amaduty zethu. Asithobeke ayikho indlela yokuroba noma ungazama, ayikho indlela yokuroba uNkulunkulu, ayikho nencane. Jakobe 4:6 ayikho nencane. Waqala wakhulumana yazi ukuthi usumelele noNkulunkulu. Angikwazi ukukhulumanisayo nami ngilwa nabo ngize ukukhulumana. uNkulunkulu ngenze ngithobeke. Noma lokho ngenze ngithobeke ngoba ngiyazi wathi akukhulumana sekumelene noNkulunkulu manje. Engamelana noNkulunkulu there is no covering. Ayikho inkazimulu. Uma befuna ukuqeda ngami njengoPaul usho ukuthi vele bazoqedela indaba uNkulunkulu akasekho eduze kwabo. Kazimula isekho nesitha sithola ithuba sokuyishayela. Why? Inkazimula yini? Akakhona ukuthola indawo ngenxa yempakamo. Akakhona ukuthola indawo ngoba sifuna ukuphendula. Uma sesingakhona ukuzenzisa sijika through prayers and fasting sicabanga ukuthi uyilambisa singathobeki uzophendula usinike impilo encane ekusini. Wazi osenhlizweni wangazi uzaba mina ngayibamba lelo thonene ngambili. Mhlawumbe sisho njalo, ngisho sisho njalo. Uyakwazi uNkulunkulu. Usaphila kulozila bangeni. Uyayazi inhloso yokuzila. Wazi le nhloso yokuzila wakho. Ayikho indlela yokwenza izinto kufihlele. Phenduka. Phenduka mzalwane. Le commitment manje unjalo ungayiyeki ihle ikahle ibamba kumele nawe ujima naye. John 15:4. Ngoba sifuna lezi zinto zasemshadweni. Sifuna lama benefits akubina asemshadweni. Hlalani kimi nami kimi. Njengoba igala lingeke likwadi kuthela kuthelo ngokwalo, kuphela nalihleke esicwini.
kanjalo-ke nani kuphela nanihlala kini. hlalani kimi ngoba igala angena khona ukuthela ngaphandle sihleli ubinana emzini. Manje uJanuwari wethe disithi lesinayo kuzobe ngase kuyaqhuma ngakini. That's germination stage. Yabona umhlangene ngakini. Uqhuma uzibona ihlabathi ngasiyavuleka. Ujabula ukuthi hayi ngitshalile. Kanti awusahlele umhlabathi lovunileyo. Ugcina ngathi kuyamila ngasamile sekuzofa. Hlalani kini. Hlalani bani. Hayi ngoJanuwari phela. Hayi masidinga izinto zakhe kuphela. Sihlala noma sasifika sasidinga lutho ngoba asikhona ukuphela singekho uNkulunkulu. Ayikho indlela. Angeke sathela singekho emshadweni obusekile. Asikhona ukusibuya. Asihlale kuye naye ahlale kithi. Sivale legala kuphina ehlatheni somvini bese siyathela sibe nezithelo. Ziyingane zethu badle badleni badle umakhelwane badle kuphi nakuphi yini indaba lo mzakwane uhleli ibani kuNkulunkulu. Cha uzosithandazela umfundisi mara wena ufuna ukuhlala emvilini. Awufuni ukuhlala emvilini. Akusibubi kuhle. Siyabona ukuthi siyasithandazela mara ufuna ukuhlala emvilini. Awufuni ukuthembeka lomshado. Uyokwenzakala kusasa. Avukele intercessor ngasakho ukuthandaza. Kanti yomisa lomshado. Uyokwenzakala kusasa. Avuka ngasakho ukukhuluma lokwazi ukuthi uyena olungisayo. Ahlale uNkulunkulu. Ukho ahlale uNkulunkulu konke. Uneyithini ingqondo, uneyithini impilana, ahlale uNkulunkulu ngokuthembeka. Uma sonke singaqonda ukuthi zonke izinto esifunayo sithola kuNkulunkulu, indlela esingahlala ngayo uNkulunkulu angezifani. Why emsebenzini phakathi sifika kanye emsebenzini late? Because isikhathi sifuna ukubasibona ukuthi sifike late. Kade silungise iphutha lethu. Why ungafuna bakubona? Ngoba uyazi kodwa uyithola khona. Uyazi ukuthi zonke izinto uyithola kuNkulunkulu. Ngabe uthembeka ngcono kuNkulunkulu nawo wonke umuntu. Kodwa inkohliso kwesikhathi tshela lezi zinto zingamandla ethu. That's why sifuna ukuthembeka kuNkulunkulu. That's why uNkulunkulu sithi uzo-understand. Sithi unjani na? uNkulunkulu uya-understand. Why? Lezi zinto isikhathi sicabanga ukuthi siyazenzela zona. Kanti sifuna umshado wethu. Uqhubeka uhlale emshadweni kodwa usuku lokukazi ongathandeki. Sivulile leya last week ngeke 16 yakufuna manje. Usule ikhathi lakho lokukhula ungaliki ngoba ugcina ukulala nokuphila. Uhlale kanti usukhula phakathi emshadweni. Sebakuba lokuthi ithemiki umuntu ukhula nje sifaka nini ukhula nokufa. Ngoba emshadweni enjalo sekubekwe ngezikhuza amehlo uvakela ukuthi sibulala kanina. Beke ngezikhuza amehlo ukuthi uhamba nini? Why? Asahlala kaNkulunkulu. Asamfuni uNkulunkulu manje izinto zakhe sifuna. Okuhlungu nababheke emshadweni siyawafuna. Ngisho nawe uNkulunkulu, mara uNkulunkulu asimfuni. Singahlala kuNkulunkulu. Sithembe uNkulunkulu azalana. Ukho konke. Indlela adesithembele ngayo ngoJanuwari asiqhubeka sibeyile yinhle ngiyithanda from December nabasaqala ngoDecember. Yinhle kakhulu. Mara besiyenze uJanuwari kuphela. Uzothi usayitshela lokho akuphathele isikhathi samakhiwa ngathi ngaphinde kule lutho. La usayitshela ukuthi yini athi le Nkosi yamakhosi ungaphinde kumile lutho. Sifase sithandaze kanti Inkosi sithe ungasamili lutho. Why impalamo? Why asikuhlukana lezo?
hlalani kuye nami ngizohlala kuye ngithandazise nami ngiyathanda sihlala kuye uma sonke la sihlala kuNkulunkulu akekho ongena ezokhuluma kuye la yehlisa amazinga amancane akekho ongenela zokhuluma kuye la akekho ongabona omunye esweleka kabi noma ungayiboneke eswele ngcono ngomunye wayesonke kuNkulunkulu sonke sofuna izinto zethu emshadweni wethu kodwa umubi ubethatha indawo sangahlala kuNkulunkulu siyaqala sikhombana ngemini elusuku lokubizwa silazi usuku lokubizwa asilazi futhi mana sifuna ukuthembeka emshadweni asithembeke emshadweni ngisho mntana wethu noNkulunkulu sathengwa ngenani enjani na namhlanje babulalana athi bakulobola ngeenkomo zabethu u10 kuyinani elingekho phezulu kangakanani mina nawe sathengwa ngenani eliphakeme iprice ebhadelelwa thina akekho uvuka ebhadalini bamane baqhuma iy'nkomo ney'mbuzi abafuni kufe bona mgameni akekho ufuna kunikela ngelakho igazi ngamane kuhambe iy'mbuzi ney'nkomo ney'nkukhu uyaphela wanikela ngelakho igazi bazindlela esiyiphatha ngayo umshado namhlanje kuyasho ukuthi umshado wakuba yizwe lonke ngoba umshado umhlaba wonke umuntu waze wangena emshadweni niyibonile i-decoration yakhona kodwa namhlanje senza lowo mshado beyihlekisa senza lowo mshado ungathandeki senza lowo mshado wenza usisibusiso kodwa izwe lonke liyafakaza ukuthi sambona angene emshadweni uNkulunkulu abenani senza asithobekeni kakhulu asishintshe noma siphenduke endleleni zethu singakasho ukuthi is a provider. Are you in the position of receiving the provision from God? Because it's there is a provision, but we are not in the position to receive the provision from God. Yini ndaba ngibhakama sibona sibathi singcono kwabanye phezu kwabanye asithobeke. The Lord will do it. The Lord can do it. The Lord will always do it. Akadinga ama-tricks akunawe. Akadinga ama-plan esikawenza thina hlanganise ama-plan. Uyazazi idingo zethu. As-create environment lapho ukuhlala khona. Abe ngakuwe njengoPaul noma izitha ihlasela uthola ukuvikeleka. Why? Inkosi ingakuwe. Thina sifuna inkosi ibe ngakithi. Sifuna izinto zenkosi. Iningi lethu sifuna izinto zenkosi. Asifuna inkosi ibe ngakithi cha. Sifuna izinto zasebukhosini. Mara inkosi asifuna ibe ngakithi. Bangakho nje nokudluleleni ukuthandaza inkosi ufuna ukuzwela khona bakuthanda sithandazela lama-benefits bangeni usisi ingane zami bavikele inkosi zemoto bapha umsebenzi bapha ukudla baphele kwenalokhuya mara ubani lokhipha lo mthandazo uNkulunkulu abemuhle uba uzothandaza kanjani uba uzophila futhi sondela ukhuleke nokubangela nathi sizothandaza ukubaleka kodlelwane ukubaleka kwani ube uthanda imalana lemali ukubaleka kodlelwane nokuthembeka kuphi ebudlelwaneni ayikho indlela ayikho angifuni ukuzwakale kabi imfundo esasicabanga ukuthi isixazululo seyinkinga zethu namhlanje sihleli nemfundo mara asixazulule inkinga zethu sagijima akukho wrong sayitshela ukuthi once aba nemfundo konke kuzolunga cha namhlanje sihleli nabantwana bethu
basemakhaya banemfundo nayo yonke into. Sidinga uNkulunkulu abe ngakithi ukuze impilo phambili. Akekho omkhulu nomunye, akekho omncane nomunye. Sonke singabantwana benkosi. Kumane nje vele nakhona phakathi enkosini ingane zenkosi ziyakhwebana zodwa. Kodwa yena inkosi uyithanda. Inkosi iyakuthanda singadlulisa kancane athanda zemali. Kancane uNkulunkulu abe kuyo. Siyabonga siyathanda kakhulu.